Mkhulu umsebenzi owenziwa ke osonhlala kahle emphakathini kuyilekelela ngaba ke inkinga ezifana njengokuhlukumezeka kwabantwana abantu abadala kanjalo nokuhlukumezeka komqondo nezinye ke nje inkinga eziningi imphakathi engayithola ke ibhekene nazo ngenyanga ke edlule inyanga kaMarch bekuyinyanga ke yokubungaza ke osonhlala kahle kuloke izwe laseNingizimu Afrika sathelele ithuba ke ukubheka kabanzi ke umsebenzi wabo osonhlala kahle nokubheka ke ezinye izingqinamba ababhekana nazo ngenkathi ke besiza yona ke imphakathi yahlukahlukene ekhona ke kulo izwe laseNingizimu Afrika uMiso Sithabile Mtolo uvela ngaphansi kwayo ke inkampani yosonhlala kahle eyaziwa ukuthi ke iMultinational Lung Cancer Control Program ekhona ke kulo ke izwe laseNingizimu Afrika kanti ke ugxile kusona ke isifundazwe iKwaZulu Natal sikhuluma kabanzi ke ngawo ke lomkhakha kulona ke uhlelo lethu angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele sibongo sami ngwakachiro ubukela uhlelo iKZN News Talk angigqugquzele mbukeli bayingxenye yalo kulelo hlelo kusuka kulesi sigaba sesifinyelele kona ke amaphethelo alo uhlelo lethu labo sibheka khona isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lethu okuyona ke iKZN News Talk Misimtolo kwintokozo enkulu ukuthi sibe nakho iKZN News Talk asikubingelele siphinde futhi sikwamukele. Ngiyabonga kakhulu Sanibonani ngiyabingelela abalaleli emakhaya nababukeli. I'm so glad to be here nokuthi nje ngikwazi ukuthi ngiphinde ngibuye sizokhuluma kakhulu ngalolu suku olubaleke kangaka ebese celebrate last month which was Social Work Day but ngicabanga ukuthi bese celebrate the whole month still celebrate the whole year futhi siyabungaza njalo. Ngicabanga ukuthi uvele wayiqala kahle Misimtolo mangabe uvele ubaluleka kakhulu leyo losuku benikade nilibungaza sasibheka nayo yonke inyanga sibheka wona umkhakha wena obuku spotlight kuyona inyanga edlulile but ngifuna nje sibheke ukuthi kuwena njengomuntu usonhlala kahle and passionate about lo mkhakha kuwona ibibaluleke kangakanani le nyanga kuwena? Ibibaluleke kakhulu inyanga kaMarch kumina sengibe ngicela ukuthi ngizintroduce njalo soshile uSithabile Mtolo ngiyusonhlala kahle ngiyusonhlala kahle osebenzela inkampani ekuthiwa uMLCCP Multinational Lung Cancer Control Program sidila kakhulu ngokwazisa umphakathi ngesifo somdlavuza ngisazophinde ngiqhubeke ke futhi interview iqhubeke ukuthi eziphezinye izindlela engisebenza ngazo ezonhlala kahle sengisebenze efieldini for more than 10 years so isikhathi sesihambile impela ngikuchazelani lokho it's because ngifuna ukukhombisa ukubaleka kosuku noma kwenyanga yabo sonhlala kahle because it is ukuba usonhlala kahle it is umsebenzi othanda ukubanzinyana because of ama issues esidila nawo emphakathini nesiwabonayo so kuyajabulisa ukwazi ukuthi siyabungazwa for lowo msebenzi esiwenzayo so ke ukubaleka kwakho kwalolu suku noma ukubaleka kwayo le nyanga kaMarch ayibanga kumina kuphela but ibe kumina naboza kwethu bethu esikwazi ukuthi sibungaze nabo ukubaleka kwethu emphakathini. Uveze iphuze libalekile mawuthi ziningi ingqinamba elibhekana nazo ntusiya ukuthi niyakwazi ukuthi nirecognize kulowo msebenzi omkhulu eniwenzayo brings me to the question yokubheka ukuthi ubaluleke kangakanani lo mkhakha enikuwona? Ubaluleke kakhulu. I'm gonna go back kuqala ngithi ngifuna ukukhuluma ukuthi as much as si celebrate thina kuke kwaba khona isikhathi noma ngizothi sisakhona manje isikhathi where ama social work ebukeleka phansi but as isikhula as sibona ukubaluleka nomphakathi ubona ukubaluleka kokuba khona kwethu emphakathini sincede umphakathi sekuyaba ngconyana sesinakho nje ukurecognizeka kahle which is why siba nezinsuku ezikanje ukuthi sikwazi ukucelebrate ama social workers akhona le emphakathini ubukhona bethu kubalekile because sikwazi ukubhekelela kakhulu inkinga zomphakathi mangithi inkinga zomphakathi I don't just mean the community but I mean individual uma ubhekene nenkinga yahlukehlukene or ube kune situation obhekene nawo siyakwazi ukuthi sikuncede thina as social workers asebenzisani ke sodwa isikhathi esiningi sisebenzisana nabantu bomphakathi namanye ama professionals akhona emphakathini amakhansela kanjalo ukuze sikwazi ukuthi sigcine wena sikwazi ukuthi sibhekelele or sikwazi ukuthi sikusize inkingeni obhekene nayo. Impendulo yakho Misimtolo ngiletha umbuzo ukuthi uyaveza ukuthi nisize inkingeni ezahlukahlukene eningi kakhulu ebhekene nabantu. We've been to a time whereby kunalento ukuthi ama social worker asande kakhulu and sibona futhi nombolo yakho ukuthi bebaningi kanjalo bahlele emakhaya basaqasheki but then here you are ukhuluma umuvula umabona kude laleli radioweni ngicabanga ukuthi indaba yaleli eqaleni kuba kancane mhlambe ziba u2 kuphela indaba noma la okhulunywa khona ngezinto engathinti
what you are doing on daily basis, inkinga eyibhekene nabantu kulo lonke izwe laseNingizimu Afrika nokuveza ngokusobala ukubaleka nokudingeka kosonhlala kahle kulona izwe laseNingizimu Afrika. Badingeka kangakanani usonhlala kahle? Bayadingeka Wesma, because uyabona bazongivumela futhi ocolleague emphakathini ukuthi ukuba kuyangathi ngabe kuno social worker esikoleni, kuno social, not even one social worker but plenty of social workers esikoleni, at least 3 to 4 social workers esikoleni, because ingane spends most of the time esikoleni. Whatever yenzeka ekhaya izobuya izoyireporta la kuthisha. Isikhathi esiningi othisha bagcina sebeba o social worker baseykoleni, sekuyibona abakwazi ukuthi basize izingane, which means now ukuthi baphethe ama roles awu2 okuba uthisha aphinde futhi abe usonhlala kahle wakuleso sikole. Bayadingeka ezikoleni, bayadingeka esibhedlela. Esibhedlela isikhathi esiningi nje, depending on how big the hospital is, isikhathi esiningi njengamanje ezibhedlela kuba ukuthi social worker uyedwa noma babili, whereas isidingo siningi sikhulu. Because for example, patient o admithiwe esibhedlela asike sithi admithelwe icancer. Uma sephuma lo patient lo mhlambe seyiqedile treatment yakhe noma mhlambe ku stage 4, mase phinde ekhaya uzodinga usizo oluningi kakhulu. U-social worker ozoba involved kuleyo odingekayo kuleyo discharge planning, ukuthi wana understandise upatient ukuthi ubhekene nesifo somdlavuza nayi into ezokwenzekala. These are the different izinkinga ongabhekana nazo kulo journey osoyiqalile. Umndeni wakho uzodinga ukuthi ekusupporte la nala nala. Zonke lezo zinto zokuplana leyo discharge zidinga bani? Usonhlala kahle. Isikhathi esiningi ke kuye kube ukuthi asibenzeli kahle ke ama patients wethu nje esibhedlela, sifene sibayeke nje bahambe, because ayizange yenziwe i-proper discharge planning le edinga bani? Edinga usonhlala kahle. So usonhlala nje ngisho siyadingeka esikoleni, uyadingeka esibhedlela, uyadingeka ezindaweni ezahlukahlukene emphakathini. Not to say abekho, because social development wenza umsebenzi omuhle kakhulu emphakathini, uDSD bakhona child welfare, akhona ama NGO, but there's still a huge need, because kwesinye isikhathi uthola ukuthi izingane zihlele emakhaya azifundi. U-social worker kufanele angenelele lapho ukucheck ukuthi why ingane ingayile esikoleni, kwenzakalani ekhaya. Okay, sizona bakulelo phuzu kakhulu masibuka ukuthengisa isimtolo, sibuka ukuthengisa emarket. Asithengise imbolo catering ngisho kuma ngabe sibuya singena kuthi isigaba sesibili saloku nje uhlelo lakho i-catering ngisho kuyibukelayo. Sikubikelele mbukeli sikwamkeleke kusoke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho i-catering ngisho ibukela. Igaba lami nguSimangele, isibongo sami ngwakatshiro. Kanti ke mawusanda kuvulela mabona kude sinaye ke umisi Mtolo, umisi ke uSithabile Mtolo ovela ngaphansi kwayo ke inkampani yabo kosonhlala kahle ezwa ukuthi ke i-Multinational Lung Cancer Control Program. Kuloke nje uhlelo lethu sikhuluma kabanzi ngawo lo mkhakha kakhulu kaJoba ke inyanga yedlule kube nosuku lalubungaza khona ke bona ke usonhlala kahle nokugcina sekuthelela kuyona ke nje inyanga. Sibheka wona ke lo mkhakha okubaleka kawo nokubheka ke umsebenzi abawenzayo kuyona ke nje imiphakathi eyahlukahlukene ekhona kuloke izwe laseNingizimu Afrika. Ngikuqhuzele mbukeli uma ukuthi ke una umbuzo kuyena ke umisi Mtolo, sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke ukuphana kwakho noma ke umbuzo wakho ku Facebook. We are Catering News Talk, and on X we are Catering News Talk. Umbuzo wakho mbukeli ubalekile kakhulu kulohlelo lesikungakho sikuqhuzela ukuthi usebenzise ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa nje ukuphana kwakho nokuthi ke ukwazi ukuthi kube ungcenye yaloke nje lolu hlelo esikuthulela lona kuloke usuku namhlanje. Bese Mtolo uveza iphuzu elibalekile kakhulu uma uveza iphuzu lokuthi ziningi nje inkinga ezikhona. Ngokwakho ukubheka uthi uyayibheka ukuthi indawo nendawo yamdinga ukuthi ibe no social worker wayo nje okhona, but looking at the numbers of osonhlala kahle sike sababona bengine emgwaqeni bekhona onda ngokungabi khona kwamathuba omsebenzi, and looking at inselele ezikhona ebhekene nemphakathi edinga bona osonhlala kahle, what would be your advice, isikhuthazo kumbukelo uhlelo ohleli neziqu zakhe ekhaya because of ukutuleka kwamathuba omsebenzi nakuwo lo mkhakha esikhuluma ngawo, and looking at the challenges that imphakathi ebhekene nawo zidinga bona osonhlala kahle? So I think i-advice yami would be, ngizokhuluma nje ngami kakhulu ukuthi nami angizange ngaze ngafika la ngikhona nje kalula. I started nami ngivolunteer
and volunteer you must know ukuthi volunteer ngempela awutholi ngisho la mina ngangivolunteer khona they used to give me a stipend but this was years ago I stipend sokugibela I think itaxi ngathi isikhathi sasigibela ngo R8 mangisuke ekhaya ngedolobheni so ngangithola ke kusho ukuthi u8 times 2 that is all for the day so ngiyamgqugquzela usocial worker ohlele ekhaya ukuthi le certificate ahleli naso angafuni ukuthi lawo ma skills abafunde esikoleni azagcina esekhohlakala just do what you can in the community usize lezo zingane ehlele ekhaya lokho kubonayo ukuthi kuyonakala emphakathini and wena ungawenza umehluko wenze mayikhona indlela ukuthi uhamba uphuma uyovolunteer kwenze lokho uyabona ukuze nawe uhlala uqhuqhulezeka umqondo and mina ngathi mangivolunteer bangibona la ngangivolunteer khona ukuthi hawo lo muntu lo angakhuliseka angaya la afisa ukuthi aye khona that's when iminyango yavuleka kakhulu ukuthi ake ngakwazi ukuthi ngibone amanye amathuba angithathe angibeka la ngikhona namhlanje so namhlanje Mtholo ovela ngaphansi kwenkampani yazo ngokuthi multinational lung cancer control program tell us more about the company okay so sibiza MLCCP in short multinational lung cancer control program sidila nesifo somdlavuza wamaphaphu inkampani lena ekuwukuthi ikhona in different African countries o Kenya nalawo ma-African countries ajayelekile sifuna ukufundisa kakhulu umphakathi ngesifo somdlavuza wamaphaphu because isifo somdlavuza wamaphaphu is the number 1 cancer ekuwukuthi iyona ebulala kakhulu okutholakalile from ucwaningo lwenziwayo so sifuna ukufundisa umphakathi ukuthi uma ngabe sikhuluma ngesifo somdlavuza wamaphaphu siyini sitholakala kanjani isikhathi esiningi ungagwema kanjani sikhuluma ngeindaba zokuthi mhlawumbe uma ubhema zamukeka because of how that might affect ama lungs wakho siphinde senze futhi nama screening okusho ukuthi sifuna ukuthi umphakathi nomphakathi ube nama services ukuthi akwazi ukuthi mangabe ezizwa ama symptoms akwazi ukuthi ayothola lolo sizo lokuthi akwazi ukuscreenela for lung cancer so that is basically what we do sifuna ukufundisa umphakathi ngayo lung cancer sifuna nokuthi futhi bakwazi ukuthi balithole usizo mangabe ukuthi banalama symptoms sinabo nurse kwinkampani siphinde sibe nama social workers namanye ama different professionals ekuthi iwona sizayo ke in such cases if niphuma nemphakathini nokhuluma ngayo lung cancer nikubona ukuqonda kwayo imphakathi ingakanani when it comes to lesi sifo lesi ngike ngenza ucwaningo ke as part of my academics or my studies ukuthi sifuna ukubona ukuthi ucwaningo or ulwazi lungakanani emphakathini about lung cancer sitholile ukuthi noma lukhona ulwazi alukho liningi kakhulu futhi isikhathi esiningi umuntu wasemphakathini wazi ukuthi lung cancer itholakala ngokubhema kuphela kanti there are other things that contribute to ukuthi or ama risk factors we lung cancer okuthi second hand smoking for example if ngibhema mina mhlawumbe nawe uzogcina sothola leso smoke leso and you are uma sendawonye kule ndawo obhemela kuyona yes you are at risk of lung cancer kunezinto ezifana nokuthi izindlu kakhulu especially la ngiphuma khona eThekwini zinabo asbestos angisho ukuthi definitely yayikhoza lung cancer but it's one of the risk factors we lung cancer kunezinto ezahlukahlukene kakhulu eziningi ekuthi is contributor or risk factors to lung cancer and it's not just smoking although smoking ku number 1 and ibapha abantu enibabona kakhulu bebuthaka kakhulu kulesi sifo esibahlasela kakhulu is it abantu abadala kakhulu or nisibona mhlawumbe singena kuwo wonke umuntu is it like you were saying before abantu mhlawumbe ababhemayo noma is just ibapha abantu babona behlaseleka kakhulu njengoba uthi ucwaningo liyaveza ukuthi siyabonakala ukuthi siyababulala kakhulu abantu naso sesivelile njenge ezinye izifo ibonakala ibabulala abantu ngizothi kakhulu abantu ababhemayo kodwa futhi that does not leave abanye abantu ngaphandle ngoba ungazulindele ukuthi mhlambe wena abantu besilisa kakhulu because sibona abantu besilisa kakhulu ekuthi bona babhemayo but now istats siyasho ukuthi kakhulu nomuntu wesifazane ekuthi naye uyabhema ekuthi naye uphila impilo lifestyle health wise engasiyo the best ukuthi
in terms of ukuthi uzifaka naye engcupheni ukuthi aze agcine esithole lesi sifo lesi. Ngiyakhumbula ama programs besiwenza kakhulu in the past besifocusa kwisifo somdlavuza nje in general, but le iprogram yona ifuna ukuthi ifocuse kwesomdlavuza wamaphaphu because of these reasons wokuthi ufuna ukuthi umphakathi azi ngalomdlavuza wamaphaphu. Ngiyafuna nje noma singakubeki mhlambe ku sport bisimtolo because sikhuluma ngokuningi just to look at ama symptoms for umbukelo wethu nje obukhona kuluhlelo lethu ukuthi njengoba ukhuluma naso kungaba khona omunye mhlambe othola ukuthi kunama symptoms aso lesi sifo but they not aware ukuthi bahlaselwa isona lesi sifo somdlavuza lo okhuluma ngawo namhlanje. Ngiyafuna ukuthi masibe kodingisa emakethe sithi kunaba kabanzi ngawo nje ama symptoms ukuthi impawu iziphi naziphi zawo lolu hlobo lomdlavuza. Asithengiseke mbulekeze nje sokuma ngabe sibuya singena kuso kwesigaba sokugcina soloko nje uhlelo lakho iKaizer News Talk oyibukelayo. Asikubingelele mbukeli sikwamkeleke kusoke nje isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho luyinqayizo vele iKaizer News Talk uyibukela igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakatshirwa ngikhumbuze ke mbukeli ukuthi kuluhlelo sanjelo uyena ke uMiss Usithabile Mtolo ovela ngaphansi kwake inkampani yazo ukuthi iMultinational Lung Cancer Control Program kulona ke nje uhlelo lethu sibheka kabanzi ke wona ke umsebenzi abawenzayo sibheka naloke lolu hlobo lomdlavuza okuyilona ke abagxile kulo ke ngaphansi kwayo ke inkampani yazo ukuthi iMLCCP kulona ke nje uhlelo lethu iKaizer News Talk ngicabanga ukuthi kabasebenzi ubulungiswa mesimtolo makuthiwa sikunikile lithuba ukuthi just ufundise ababukeli bethu ukuthi uma sikhuluma ngeimpawu ama symptoms phecelezi lolu hlobo lomdlavuza imaphi namaphi umbukeli angawabheka ukuze abone ukuthi no ngazuthisa lesi sifo mhlambe bese yasukuma hamba yothola usizo. Yes. So ngizoqale ngikusho ukuthi ama symptoms we lung cancer acisha afane nama symptoms we TB. Okay. So isikhathi esiningi in terms of diagnosis futhi kuyaye kube nalokho kucishe kufana. So ama symptoms we lung cancer ukukhohlela kakhulu, ukukhohlela igazi, shortness of breath, uthi uyazama ukuphefumula ungaphefumuleki kahle, ukukhathala, uhlezi ukhathele. Ilezo zinto ezikanjalo ngathi uyazibheka ke as ama symptoms. Kodwa it's not to say definitely it is lung cancer because mabebheka ama symptoms uma ekwenza udokotela i-test usuke ezofuna ukwazi nama factors engabe ukuthi a contribute. So definitely mhlawumbe mawukuthi uyabhema ubese uba nalama symptoms, you are at high risk of ukuthi ungaba yilo muntu lo ongadiagnose nge-lung cancer. Kodwa like I said ukuthi kusanalo cishe kufana iTB ne-lung cancer. Okay, all right. Nalokuthi kubalekile ukuthi abantu bafundiseke ngalolu hlobo lomdlavuza njengoba uveza ukuthi kuyabonakala njengenombolo enkulu futhi yokuthi abantu bagcineke bengenwa isona lesi sifo kakhulu. Ngiyafuna ukuthi ngibheke lami Sithabile Mtolo ukuthi uvezile ukuthi spin 10 years ukhona kulomkhakha. Yini lento le eyakwenza ukuthi ubone isidingo noma eyakwenza eyakunikeza motivation or eyakintroduce nje kulomkhakha ukuthi mawufika evarsity uthi no mina ngingena kulomkhakha ngizoqeqeshwa kulomkhakha? I get excited njalo mekumele ngichaze ngoba ayiqalanga kahle kodwa futhi ibukeka ihamba kahle manje isizathu sami sokuthi ngize ngcine ngila kulomkhakha lo. Mina self I'm an orphan. So you must know ukuthi obviously umuntu often uthi mayikhula without abazali usocial worker ugcina engenelele uyabona. So ngike ngasebenzisana nami nama social worker in terms of ukuthi esiza mina self which is angazi noma ngizothi kona lokho but even the time ngikhula nje ngangihlezi ngithi ngifuna ukuba u-social worker noma udokotela. Ngithanda kakhulu ukusiza abantu abanesifo somdlavuza. Nakho lokho ke kodwa kuqhamuke kakhulu from thina ekhaya having an experience of losing oyedwa wabosisi bethu during COVID times ebulawa isona isifo somdlavuza but kuyena kwakuyi-colon cancer kwangasi lung cancer. But ngase ngahamba ngabona lapho ukuthi yazi ukuthi ekhaya sasi sort of clueless ukuthi somsiza kanjani uyabona. So ngabona ukuthi umbono omuhle ukuthi ngikwazi ukuthi abantu bomphakathi ngibazise ngalesi sifo at the same time ngibe ngibasiza in terms of emotional support and counseling. There's a lot involved kwa oncology noma kwa cancer u-social work indima ayidlalayo ukuthi ngiyafisa ukuthi nami ngikhule ngalendlela ukuthi amanye ama social worker ngibe nayo indlela ukuthi
ngwayenze abone nawo in terms of training and facilitation ukuze akwazi ukubona ukubaleka kwawo kuyona le setup le yaka health because besinakho ukuthi mhlawumbe sidingeka kakhulu ezintweni eziphathelene nezifo ezifana nomdlavuza kanti la sidingeka khona kakhulu. And do you feel you've got enough numbers or kusanegebe elikhulu when it comes to bonela abantu abazospecialize osonhlala kahle abazospecialize kukhona numbers of social workers abekho not social workers nje mhlambe but abazospecialize njengoba uspecialize like thendeni ulekelele laba abasuke behlaselwe isifo somdlavuza bancane. There's still a big need. Bancane kakhulu. In terms of ukuthi masithi nje i-stats or the number bancane social worker abaspecializeayo and it's a huge concern because odokotela ama-oncologists for example isikhathi esiningi or ama-palliative care doctors esiyobuye sikhulume ngakho ngelinye ilanga ukuthi what is palliative care because nakho kubalulekile isikhathi esiningi bayamdinga u-social worker i-MDT i-team ekuyona esuke ibheke upatient o-diagnosed nge-cancer. It includes udokotela, unesi, u-social worker, isikhathi esiningi u-care partner, masithi u-care partner basically umuntu okwazi ukuthi ahlele nje izinto zakhe u-patient ukuthi zikwazi ukuthi zigcine zibhekelekile zonke, o-physiotherapist and so forth. So ubonile ukuthi kule MDT ngimbalile u-social worker udlala indima enkulu in terms of supporting the family, supporting the patient, emotional support, counseling, nabo psychologists siyasebenzisana futhi nabo. So there's a big need. Kodwa mina into engiyibonayo ukuthi ulwazi alukho kosanhlala kahle bethi abahlele emakhaya or not abahlele emakhaya abasebenzayo abanalo kakhulu ulwazi ukuthi they can actually focus or branch off to something that is health related like into yaka oncology. Would you say mhlambe kulabo abahlele ekhaya mhlambe uma besuke bebuka noma baka specialize kulomkhakha okhuluma ngakuthi mhlambe nabe if they were to look into mhlambe thenini bakwazi uspecialize kulomkhakha mhlambe bangakwazi ukuthi mhlambe bakwazi ukudala amathuba omsebenzi bangakwazi ukuthi baqasheke nabo kakhulu bangakwazi ukuthi baqasheke nabo. Into ebhlungu ukuthi isifo somdlavuza sibonakala sanda kakhulu manje and asandile kuphela kwibaleli mhlophe sande nasebaleni lethu. So as isanda isifo the more the need yama social workers, the more the need yabo dokotela because we need people that are going to support these people that are diagnosed with cancer. So uma ngabe u-social worker esebenza noma ehlele ekhaya enayi passion yokusebenza nomuntu onosifo somdlavuza angayizama indlela zokuthi akwazi ukuthi athole ukufunda because kuzokudinga ukuthi obviously ube trained ngezinto zaka oncology ukuthi uzokwazi ukuthi uzokudinga ukuthi akwenze lokho and then azokwazi ukuthi asebenzisane namanye ama healthcare professionals. Ingakho ngibe ngikwenza kubaleke lokho ukuthi akasebenzi ke yedwa social worker akakwazi ayikho i-healthcare professional esebenza yodwa asikwazi because isidila nomuntu and umuntu nama aspects amaningi azodinga usizo ngalo. Okay, all right, kubabukeli bethu ngiyazi ukuthi bakhona osonhlala kahle abahlele ekhaya sithabile also bevele nje they are listening attentively because they want to get more information particularly on what you've just shared now. Uvuleleke kangakanani sithabile for leaving your numbers if that's fine with you and also from a company ovela kuyona namhlanje multinational lung cancer control program to share the numbers and maybe even the websites where they can go and get more information ngayo le company. So a company lena under ngizocela ukuthi siyibhale ne. Okay, so under i-organization noma i-research organization ebizwa ngeCDERU, which is Cancer and Infectious Diseases Epidemiology Research Unit. It's long. I-website yethu ke ibizwa ngoCDERU, then under CDERU kunama projects ahlukahlukene njengayi MLCCP. I-website ke ibizwa ngoCDERU and then inumber esitholakala kuyona i-landline it's 031-260-4188. Leyo izongena directly to me as the social worker yakho. And you go emphakathini nobalekelela imphakathi yebo ngalo lesifo bekade sikhuluma ngaso.
Okay, all right. Asibonge kakhulu Mr Mtolo ngesikhathi sakho siphe sona kuluhlelo lwethu siphinde futhi sichome ucucu uphaphele golagola kona umsebenzi omkhulu wenza emphakathini. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu Mr Mtolo kuhle kodwa nje sifinyelele kona ke amaphethelo aluhlelo besithulela lona kuloku usukela namhlanje usimangele kwaChiro ngihamba nalo lonke ithimba leKaizer News Talk asiphinde futhi ihlangane ngokuzayo.